Sanibonani bafowethu, nani bodadewethu. Ake sifundise bafowethu ukuphuma empilweni zabantu. Awufundi nje ukuphuma ey'ndaweni zabantu. Kunabantu laba bafowethu abathanda ukukhontrolana, abathanda ukutshela ukuthi kufanele wenzeni, ungenzeni, kufanele ugqoke ini, ungagqoki ini. Ake siyeke le nto bafowethu. Yazi ngesinye isikhathi umuntu ukefuna ukukhethela ukuthi phila kanjani, uzofuna ukumphoxa, uzofuna umphendula kabi. Okokuqala into ofanele u-understand-e nje ukuthi umuntu unengqondo umuntu uyakwazi ukukhethela ufuna yenzeni empilweni yakhe. Umuntu angasuke enama-plans akhe ukuthi ufuna ukwenzani ngempilo yakhe. Manje noma uzoqhamuka sekuwena manje ofuna ukumdicayidela ukuthi kufanele yenzeni empilweni yakhe. Leyo nto leyo bafowethu akusiyo into emukelekayo leyo. Uma umuntu nje kufanele uyazi indima yakho, kufanele uyazi indawo yakho kufanele uyidlale. Awungeni kwi-personal life yomuntu, awuyenzi nje leyo nto leyo. I-personal life yomuntu kusuke kuyi-personal life yakhe. Wena musa uqhamuka usungena uzoxhamukela, sekuwena manje ufuna ukushaya umthetho, sekuwena manje ofuna ukumlawula umuntu ukuthi kufanele yenzeni. Noma yini umuntu asuke eyenza, usukazi ukuthi wenzani, usukazi ukuthi ufunani. So okwakho kukodwa kuphela ukuthi umese kuleyo nto leyo asuke eyenza noma uvele uthule nje straight. Akufanele ukwazi ukuthi njengoba siphila nje bafowethu, asithandi into efanayo, asiboni futhi ngendlela efanayo futhi. So ufuna u-understand ukuthi njengoba nawe unezinto oy'thandayo nje, nayo indlela ofuna ukuphila ngayo, nomuntu futhi unezinto ay'thandayo naye, nangendlela nje futhi afuna ukuphila ngayo. Uma usufuna umshintsha wena ufuna ukuthi ephile njengawe noma ufuna ukuthi impilo ayibone njengawe, angazi ukuthi uzokuqonda ukuthini. Ngoba noma yini engathiwa uyayithanda noma ufuna omunye umuntu eyiphile, leyo nto ufuna uyenze wena, akufuni ukuthi ungene empilweni yomuntu, akufuni ukuthi wena uhambe ukhethela abantu ukuthi benzeni. Njengoba siphila nje singabantu sonke bafowethu, akekho umuntu onelungelo lokukhethela omunye umuntu kufanele ephile kanjani. Wonke umuntu unelungelo lokuthi ay'khethele ufuna ephila kanjani.